Azikho izigameko ezibikiwe ngosuku lokuqala lwevoti elikhethekile. Amaphoyisa nombutho wezokuvikela abesiqaphe lokhozi isimo eindaweni ezithathwa njengo-Albadwa KwaZulu-Natal. Abebezovota ngokukhethekile balijabulele leli thuba. Into edala ukuthi ngenze i-special vote ukuthi bengingabaza ukuthi mhlambe ngizoba ngilanga sesiteshini ngosuku lokuvota lolango lesithathu. Iphini likasihlalo we-IEC lithi kube nezigameko ezimbalwa ezibikiwe eThekwini ongenzeka ziphazamise ukhetho ingakho beqinise ezokuphepha. Everybody is very ready and willing to do what needs to be done. eGauteng kuhambe kahle ukuqala ukuvota ngokukhethekile. Indeed, the process inside is smooth because the party agents were trained, and I think that was the most important thing to do. I can just imagine if we didn't have party agents, the chaos that was going to be inside. Empumalanga besisincane isibalo sabantu abaphume bayovota ngokukhethekile ekseni namhlanje, kodwa ke kuthe ngokushona kwelanga sabangconywana. Into engilindele uchange olukhulu kabi kuloko besikubonile besicela abazothatha ukuthi basiphathe kahle konke kuhambe kahle. I-IEC inxuse ukuthi abantu ababhalisele ukuvota ngokukhethekile beze bezovota nakusasa. Tomorrow siyavula ekseni ngo-9 siphinde futhi sivale ngo-5 and then ngolwesithathu ke is a public holiday wonke umuntu umkelile ukuthi afike azovota. eNorthern Cape kuqale kahle ukuvota ngokukhethekile ekhaya labadala eliseKimberley. Lezi zakhamuzi esezikhulile bese zijahe kabi ukufaka ivoti lazo. I'm getting in a hurry now. I want to finish off now. When is my turn coming? They took so a lot of time. I think they had to make this thing like an alphabetical order. Bangaphezulu kuka-96,000 abantu ababhalisele ukuvota ngokukhethekile eLimpopo. Kodwa ke ukuvota khona kuphazanyiswe umbhikisho wezakhamuzi oqale ngesonto eledlule wombango wesihlalo sobukhosi. Kwezinye indawo zokuvota bekhala ibhungane. eFree State izisebenzi zase-IEC bezingena umuzi nomuzi zisiza abantu asebekhulile ukuvota. Ukuvota ngokukhethekile kuvulwe namhlanje kanti kuzoqhubeka kuze kube kusasa ngehora lesihlanu ntambama. Izikhungo zokuvota zona zivulwa ngehora lesishiyagalolunye ekseni.